Bantwana bedlozi elikhulu, nini nabuthwa nalondoloza umveli nqami ngesandla sokhokho bethu. Namhlanje ngifisa sikhulume, kepha isihloko sanamhlanje sizothinta inxeba noma sizokhuhla ibazi ezazingamanxeba. Uma sibhibha ke isilonda ningithethelele, kepha inhloso enkulu ngalamazwi ukuba sikhuhle lezi ilonda ukuze iphole unomphela, ngoba asilitholanga ithuba sokuba sihlale phansi sikhuhle. Isitha saqikelela ukuthi uma sesisilimaze sasidengula sase sisifunza inkolo eyabe yibhandishi lokuba asimukele sikhohlwe imfa lethu, asemukele sikhohlwe amanxeba esishawe wona isitha. Namhlanje ke ngifisa ukuzoxebula lelo bhandishi. Ngifisa ukukhuluma amazwi kungesikho ukuthi ngiyalivubela noma ngiyayihlomisa, kodwa nginyakazisa imphefumulo yamathambo alala, amanye alala ey'ntabeni, amanye alala lemanzini, amanye adliwa izingwenya, amanye adliwa izinhlanzi olwandle. Ngoba sizwe sakwethu lenganekwane okuthiwa inkululeko angeke sayizuza, angeke sayithokozela uma singabheki emuva siyokhumbula amaqhawe nengqalabutho ezaphangalala iphangalela zizabalazela ukuthi lelizwe noma thina abantu esesiphila kulo sihambe ngokukhululeka. Kade balibeka leli joka lensimbi phezu kwethu. Namhlanje usubona umuntu omnyama esigqila safuthi. Namhlanje umuntu omnyama useyisigqila engasakhonjwe ngasibhamu. Namhlanje umuntu omnyama useyisigqila engamelwe ngamvubu, ngaswebhu, ngankalvasi. Kepha sizigqila ngoba leli joka noma lemvubela yaba bayivuba babeyazi ukuthi bacupha isife esiyohamba sisibambe ngisho nesizukulwane sesibili kuya kwesesithathu. Namhlanje usuthola umuntu onsundu wakwethu kobantu emile egxeka ubuthina, egxeka ubuAfrika bethu, egxeka ubuZulu bethu, egxeka ubuXhosa bethu, egxeka ubuTswana bethu, egxeka ubuSwazi bethu. Konke lezi ilimi namhlanje indabuko yazo isibukwa ibukelwe ifelwe ngamathi omunye webala lethu ngenxa yemfundo. Namhlanje ngifisa ukuthi ke sikhumbule ukuthi lo mhlaba esesihleli kona nesesihamba sithi sikhululekile ngokusho kwethu nangokubona kwethu, kepha kwaba namavulandlela
khona abalala phansi baba isendlalelo salenkululeko eyimfekethe esiyibiza ngenkululeko. Ngikhuluma lamazwi kuvuka umunye enhlizweni yami ngikhumbula insizwa nezintombi ekade zaboshwa. Ezinye ayizange zavuma ukukhonza uNkulunkulu wabezizwe. Ezinye zadingiswa zaflathela imizi yoyise noyisemkhulu ngoba ayizange zavuma ukuphendulwa ubuqili bondle beyikhanyilanga babalumbi abafika sikholwa kumvelinqangi sihleli ngaphansi kwezimiso namasiko ethu. Bafika nenkolo yabo, bafika noNkulunkulu wabo ozalwayo, ozalwa intombi. Bafika nenkolo eyafike yacindezela ubuthina yachumisa obabo. Ungazi ukuthi kwakuyivangeli lini leli, kwaUNkulunkulu muni lona wabo owabavumela ukuba befike bezohlukumeza bedlwengule thina besihlukumeze. Onjani lo Nkulunkulu ababekhuluma ngaye amabethi bangamadoda abathunywa uyena uma bafike bahlukumeza bagqilaza thina basisusa kwindabuko yethu saphenduka iziboshwa saphenduka igqila. Onjani lo Nkulunkulu abakhuluma ngaye? Uthi lo Nkulunkulu uyena noma uSathane? Ngoba ngokubuka nje kwami uma kwabethunywa uNkulunkulu kwakufuna befike benze okuhle ngoba ukukhanya. Kepha ziningi izinto ezinyantisa igazi othi mawuyilalela bese uhlasimula umzimba uthi awu kazi isono sethu kwakuyibalela iminyama yini. Isono sethu kwakuwukuthi sizalwe sabekwa kuleli izwe elabusiswa ngakho konke ngokwemicebo. Namhlanje abaqoneli bayasina bayibethela phezulu kwesizwe sakithi. Kusadliwa ngodala. Izwe laliphila licebile. Namhlanje imicebo yezizwe ingeyabo bayazabela bayayiklamela. Namhlanje umhlaba bawulima usuku nosuku kepha izithelo zawo engabe iphilisa lesi sizwe ziyathathwa ziyokondla abafokazana, ziyokondla abezizwe. Kuyoze kube nini sizwe sakwethu? Kuyoze kube nini sikhala isililo? Kuyoze kube nini sithwele leli joka? Bekungakuhle bantwana bedlozi nina seniphila kulesi sikhathi eseninelungelo lokukhuluma. Ake sibuye sibheke emuva. Ake siyohlambulula leya mphefumulo eyafele entabeni. Ake siyohlambulula leya mphefumulo eyafele emaketangweni. Ngoba lolu sizi lenhlupheko ayekuphela kuthina. Lolu sizi olusikhungethe namhlanje liyodla lize lidle ngisho nezizukulwane ezizayo. Asibuyele emuva siyonqamula izibopho siyonqamula amaketanga abafasa ngawo okhokho bethu. Asibuyele emuva siyosusa lezi izibopho ezaphoswa phezulu kwemindeni yethu. Asibuyele emuva siyohlambulula la amathambo abulawa aphoswe emgedeni inyama yadliwa amanqa. Asibuyele emuva siyohlambulula leya mphefumulo enalamathambo abulawa aphoswa olwandle. Ngoba lelo ketango losizi liyohlala njalo liphezulu komuntu omnyama. Bengizothi namhlanje senikhulile bantu abami. Nalithola ithuba lokuyofunda. Kepha lemfundo lena ayinilekelela ukuthi nikhumbule ukuthi nani ngobani.
nikhumbule ukuthi nize nifike la nikwazi ukuhamba ngokukhululeka kunabantu ababulawa, kunemphefumulo, kunamagazi achitheka, kunamathuna angazange engcwatshwe. Ngizocela namhlanje ukuthi ngalamazwi makuvuke ubuthina, yize noma sesaba maphoqa abulunga, sesalimukela leli dliso lomubi lokuthi okwethu akuyilutho okuhle yokwakhe. Kepha sikhumbule ukuthi sasingaswele lutho, sasinakho konke ngoba sasiphila ngesiphansi kwesiselo sikaMdali. Ngizothi namhlanje umuntu nomuntu akafuna umlando wakubo ukuthi ukhokho wami wafaphi, ukhokho wami washonaphi. Uma ufuna luqala namhlanje uyibophezele ukuthi ufune imvelaphi yakho ukuthi size sibe kulelizwe sasukaphi, ukuze le yamphefumulo siqale sihlambulule, ukuze lelizwe nesilifisela okuhle liye phambili, ngoba kukho kuyolunga kulelizwe. Akhona naqembu lepolitiki eliyosilekelela uma singakayihlambululi leyamphefumulo, ngoba bahlelo osizini labakhona. Namhlanje lawo maketango okuhlushwa nokucindezelwa asahleli phezulu komuntu omnyama. Angeke ngaba nawo amandla ukuthi ngithi ngiyaniqoqa nonke, kepha ngithi lowo nalowo ozwalamazi akasukume efuna umlando wakubo, efuna indaba kakhokho wakhe, efuna izizukulwane zakubo, bese ehlanganisa amandla ethenga nje imbuzi, ethi ngale mbuzi ngizohlambulula bonke abakithi abahambayo beqilazi bebulewe, abahamba befaswe ngamaketango namhlanje ngiyabathula lamaketango, abahamba bebulewe namhlanje ngiyayihlambulula imphefumulo yabo, ngoba isizwe esingenalo idlozi elihlambulukile leso sizwe senkingeni, ngoba siyoba iziqilaza futhi. Uma lenkululeko sithi siyayifuna, uma lenkululeko esithi sizoyiphila, siyilwela izizukulwane ezayo, kufuneka siqale emuva kulaba baboshwa ngamaketango baphendula inkabi, bahuduliswa amaketango, kulabo abahlukunyezwa bebulawe lalelizwe. Ngifikele lawo mazwi bantwana behloso engithi angwadlulisa esizweni ukuthi ake sesifundile sakhula, lo kuyacindezelwa noma impi ikhona kodwa sekungconywana. Ake sisukume manje siyicinge thina singobani, ake umuntu nomuntu ageze ukhokho wakhe, efuna umlando wakubo, ngoba manje singaqala manje sihlambulule lezi idalwa zethu, hayi ngenkolo, ngoba kunje basebenzisa inkolo, kunje inkolo. Ake siqale manje silungise sethulwe le yamthwalo kulabo abantu abayithwele ukuze bebe obokukhanya, besiphe siphile, ngoba namhlanje izwe lo baba mkhulu amankengane ayazabela. Koze kube nini isizwe sakwethu? Asikhumbule kade balibeka leli joka phezu kwethu, namhlanje asilethule leli joka ukuze isizwe